Yeah, Mr. Balu, you remember I interrupted you when you were in paragraph 3. Yes. So commence, if you want to, Yes. Indeed, commence my lord. your cross-examination from paragraph 3. I did what I did so that we mustn't waste time. In fact, we had progressed to when Advocate Nisi objected. Yes. I think we had just put paragraph 4 on records, and he then said, but Mr. Zungu hasn't been given the opportunity to comment on on section 204. But maybe I'll just start at paragraph 3. Paragraph 3, I was sworn again according to my constitutional rights and advised that the statement will be taken in terms of the provisions of section 204 of the Criminal Procedure Act, Act 51 of 1977. I understand. What is your comment? Siqhubeka ke ngaxwayiswa futhi ke ngakwamalungelo ami ngaphansi kwawo ke umthetho sisekelo ngase nginikezwa futhi ke neseluleko noma izeluleko ukuthi istatement lesi ke sizothathwa ke ngaphansi kwawo ke umthetho lowo ke obizwa ngokuthi ke wona usection 204. Yebo ngiyezwa uthini kuloko? Angikwazi. No, I don't know this. Paragraph 4, I confirm that this statement is made in terms of section 204 of the Criminal Procedure Act, Act 51 of 1977. I confirm that I was properly informed that, and page 2, Sifiso Zungu states that the statement may contain information that may incriminate me in various offenses, and that I may be called as a witness on behalf of the prosecution, and further be required to answer questions which may incriminate me, but that if, in the opinion of the court, I answer all questions frankly and honestly, I will be discharged from prosecution on such charges or any competent verdict thereon, and that the contents hereof may be utilized in any manner or regarded as admissible as evidence in any trial against me. What is your comment? Ngiyaqinisekisa ke ukuthi le statement lesi ke senziwa ngaphansi kwawo ke umthetho lona ke noma ke usection ke u204, nokuthi ngiyaqinisekisa nokuthi futhi ke ngatshelwa ke kahle ke noma ke ngatshelwa ke ngazwa ke siyaqhubeka ke ku page 2/4/6/610 ka2014 uSifiso Zungu uyaqhubeka ke uthi istatement lesi ukuthi ke singathi ke kusona ke siphatheke noma ke sibe nemininingwane ke noma ke ulwazi olungathi lusetshenziswe ke ukufaka mina ke ukuthi nami ke ngiyingxenye ke kumacala ahlukahlukene, nokuthi futhi ke ngingabizwa ke nanjengofakazi ngibizwa wona ke umbuso, nokuthi kungalindeleka futhi ukuthi ngiphendule imibuzo ekungenzeka ukuthi kungaba yimibuzo nami ke engifakayo ukuthi ke ngiyingxenye, noma uma ukuthi ke ngovo lwayo inkantolo isithola ke ukuthi imibuzo ke ngiyiphendulile yonke ngeqiniso, ukuthi ke ngathi ngikhishwe ke noma ke ngingashushiswa ke noma ngingathweswa amacala, nokuthi futhi ke lokho okubhaliwe ke khona lana ke noma lokho okukhona lana kungathi kusetshenziswe ke na ngayiphi ke indlela uma nanjengobufakazi obamukelekile enkantolo uma ngabe kuqulwa icala ngakumina. Your comment? Ingabe khona okushoyo kuloko? Hayi, akukho engikwaziyo. No, I know nothing.
If you say you know nothing, are you saying it was not explained to you? Uma uthi akukho kwaziyo uthi awuzange ukuchazele. Akukho engikwaziyo, ayikho engikwaziyo ngoba nababaloyi bakwathi uyangifunda statement ngamtshela angisazi. I know nothing because there was a point where you, Advocate Baloyi, tried to read the statement to me. I said, I do not know the statement. Paragraph 5, the facts contained herein are within my personal knowledge unless otherwise stated and are both true and correct. Is amaqiniso ke akhona ke kusona lesi statement lesi ke into engiyaziyo ke mina ke ngaphandleni kokuthi ke kuchazeke noma kushiwo ke ngenye indlela nokuthi futhi ke kuyiqiniso. Your comment on this paragraph? Uyiqiniso bani kimi noma kuye? Is it true and correct to me or to whom? You. No, it says the facts contained herein are within my personal knowledge. Lamaqiniso abhaliwe akhona lana into engiyaziyo mina ngiyakwazi. Ayalekho iqiniso. No, there is no truth. And unless otherwise stated and are both true and correct. Ngaphandle kokuthi ke kushiwo ke ngenye nje indlela nokuthi futhi ke kuyiqiniso noma nokuthi kukanjalo. Akukho kanjalo. No, it is not correct. In the last weekend of October 2014, around 1500 hours, I was driving my bicycle back to block N1/1 Basotweni Hostel when I found Muzi Sibia standing together with Mafika Ntanzi. Ntanzi works in the mines in Rustenburg, insofar as I know. Kwimpela sonto yokugcina yakhe October ka2014 isikhathi ke kwakuphakathi ke ko3 ngangishayela ibhayisikili lami ngibuyela khona ke eblock N1 eBasotweni Hostel ngathi ke ngithola khona umuzi Sibiya emi kanye naye ke uMafika Ntanzi. UNtanzi usebenza mayini eRustenburg ngolwazi enginalo. What is your comment? Uthini Glo? Akukho engikwaziyo lapha ngoba ngisho ngambuza wayeni Mafika ngicabanga ngithakaza ukwazi endlini yami ukuthi ngihamba ngebhayisikili mina lo. I know nothing here. Even if you were to ask Mafika himself, I think he doesn't even know where I stay. He does not even know that I drive a bicycle. But you do ride a bicycle, is that correct? Kodwa ke uhamba ngalo ibhayisikili. Mina ngihamba ngale ibhayisikili uTanzi nikene imbuzo uyazi ngihamba ngebhayisikili. Yes, I do ride a bicycle, but if you were to ask Ntanzi if he knows that I am riding a bicycle. And how will the person who took down the statement, Brigadier Gininda, have known about this fact? Manje ke umuntu lona ekuyena owayebhala lokho. Wayezokwazi kanjani ke lokho yena? Ukuthi ngihamba ngebhayisikili. That I ride a bicycle? Yes. Yebo. Ngizocela nje ukuthi ukwenaba kancane lokho ebhayisikili. Can I just elaborate on the bicycle issue? Yes. Yebo. 2017 kuthe kufika uConstable Zungu kimi eqala ukungivakashela efika noMakhosoke. In 2017, when Constable Zungu came to visit me, when he was visiting me for the very first time, Yes. he was in the company of Makhosonke. Wadibana nami ehamba nangu umuzi behamba ngemoto yamaphoyisa beya eOverland eGoldsport. He came across me. He was in the company of Muzi. They were traveling in a police vehicle. Yes, they were but- going to the Gold Spot. Sorry to interrupt you. The question was, how would Brigadier Gininda have known about the fact that you ride a bicycle? Ngiyaxolisa ukuthi nje ngikuphazamise umbuzo ubuthi uBrigadier Gininda wazi kanjani noma wayizokwazi kanjani ukuthi uhamba ngebhayisikili? Bengicela ukuthi mfimbeni bengambuza yena ngoba Let me explain to you, how do I know? He's busy explaining, the state says no, but how does he know? Let his witness explain, and this is what the court has been saying all along, that the witness must be given an opportunity to explain himself out. Well, Malo, the question is confined to whether Brigadier Gininda, or how Brigadier Gininda would have known about the fact that he rides a bicycle. That's
That is a question. It doesn't call for any long explanation, my lord. What about the story about Makosonke? You don't want to know about Makosonke. Well, say, my lord, the question was only about how this information would have found its way here if he says that is not the statement that he made. Let's hear what he says. As a Because yes, the yes, you may other proceed. question which he answered was that even Muzi, accused number one, doesn't know that I ride a bicycle. Yes. Now he says there is somebody who perhaps knows that he rides a bicycle, and he happens to be, I think, Geninda. Let us hear. Just a correction. He never mentioned Muzi. He spoke about Who did he mention? Mafika. Yeah, okay, sorry, Mafiga. He Yes. says Mafiga doesn't know that he rides a bicycle. Sorry. So I don't know who Mafika is. So that cannot Yeah, be fine. imputed to be accused number one. Because accused number one is Moses Bia. I don't so know who he Mafika talks about is. somebody else. Yes. Fine. Not about number one, no problem. Yes. Ungaqhubeka-ke. Busachaza, ungaqhubeka. Ujaji uthi ungaqhubeka futhi. Oh. Ngadibana noMuzi ekhuphuka bebheke Overland. Kuwumuzi imoto amaphoyisa bahamba ngayo ifika uConstable Zungu, umuzi ehlezi ngemumva noMakhosoke. I then came across Muzi. They were traveling in a police vehicle. Muzi was seated at the back with Makosonke, together with Constable Zungu. They were going to Overland at the Gold Spot. Lapha kumemeza khona umuzi ngihamba ngebhayisikili wangimemeza wathi wegeda na abantu bezokuvakashela. That's where Muzi called me out and say, "Hey, Geda, here are people who came to visit you." Ngabuza baqhamukaphi labo bantu labo. I then asked or inquired, where are those people coming from? Ngoba uzwe kade ngamgcina ngisamazi nje. Because I haven't seen Zwe in a long time. He's a stranger to me. Ngabatshenta bahambe soficana endlini. I told them to then go ahead. We'll meet each other at home. Ngicabanga ukuthi ke uConstable Zungu na umuzi estatementini sakho ngoba ngithi statement sami sabuya ngapha kwesikamuzi kuvela lapho ukuthi mina ngihamba ngebhayisikili futhi bakuthola lapho babugenindi ukuthi mina ngihamba ngebhayisikili. As I said that I had previously suggested that whatever was contained in the statement that was purported to be coming from Muzi should be then transferred over to me. So I think that's where Brigadier Geninda then got the information that I was riding a bicycle. So are you suggesting that if we go to the statement of Muzi, accused number one, we'll find a portion, this portion that refers to you riding a bicycle? Ingabe uthi-ke uma ngabe manje kungakhishwa istatement sakhe uMuzi ufundwe sona-ke ingatholakala laphayana indawo ekhuluma ngawe uhamba ngebhayisikili. Angazi ngithi ngicabanga ukuthi wakuthola lapho ngoba nestatement ngiyasho ukuthi angaze ngisibhale. I don't know. I am saying I think that's where it came from. As I'm saying that I never wrote a statement. Right. Ntanzi works in the mines in Rustenburg, insofar as I know. We passed that already. They were standing in the main entrance, busy talking. I greeted them. Shortly, a silver VW Polo arrived, which was driven by Nkani. Babemike la ekungenwa khona-ke bexoxa-ke lapho ngababingelela emuva nje kwalokho kwase kufika-ke i-VW Polo esilver eyayishayelwa uNkani. Your comment? Hayi angazi. No, I don't know. Nkani's real names, Fisokuhle Ntuli. I believe the said VW Polo is a hired car because I saw a red and white color tag on the key holder of the keys that Nkani was holding.
I believe the key tag was written something, namely Avis. Nkani was the driver of this vehicle. Any comment? Just a moment. That's fine. Ngiyakholwa ke ukuthi le moto ke ekuyi VW Polo esilver ngombala ke kwakuyimoto ke eyayithathwe ke noma ke eyayihayiwe ke kule ndawo ke la ekuqashwa khona ke imoto phecelezi ke legama esetshenziswayo ke uHyatt. You went as far as, sorry? Up to the end of the paragraph. Ngoba ke ngabona ke lapho kuleyo moto leyo ke kwakunaloko okubizwa ukuthi phecelezi ke itag eyayibomvu ke namhlophe ngombala zona ke iKia lezo zemoto kukhona ke futhi okubhaliwe lapho uAvis unkani kwakuyena ke wayeshayela imoto leyo. Ayangiyazi. No, I don't know. But where would this information have emanated from? Manje ke lokhu kwakungabe kubuya kuphi? Lento esikhuluma ngayo into 2014 angasithi into 2017 le. What we are talking about here is something that happened in 2014 and not 2017. Yes. Yebo. 2017 ngiqala ukuvasha lo Constable Zungu ehamba ngephole elimhlophe hayi elisilver. In 2017 was the very first time that I was visited by Constable Zungu. He was traveling in a white polo, not a silver polo. 2014 nje ayikho nje into engazi ngikhuluma 2014. There's Angazi nje nothing- lutho. There's nothing that I ever said about 2014. I know nothing. Right, next paragraph. Sifiso Ntuli joined both Mafika Ntanzi and Muzi Sibia. The three moved straight from the main door after talking softly to each other to the bedroom section of Nkani's room. They closed the door behind them. Usifiso Ntuli ke wase ke eyohlanganyela kanye nabo ke bobabili uMafika Ntanzi kanye noMuzi Sibiya. Bona bobathathu ke base behamba ke noma besuka ke besicapha leso ke esikhulu ke emuva kokuthi bakhuluma ke bekhulumela phansi ke bekhuluma bodwa beya khona ke kulona ke igumbi noma ikamera lakhe unkani bazivala ke isicapha emva kwabo. Your comment? Uthini kuloko? Hayi awukho engikwaziyo. No, I know nothing. Nkani is also using the names of Sifiso Ntuli. So they are one and the same person. It was clear to me that the three had something important and private to discuss. I left to deliver some bottle cases / containers to customers and returned not long after that, as I was expecting visitors. My apologies, my lord. Before I interpret, the witness is complaining about getting caught. Hayi push isivala. This one. Yeah, usho mobandana. Unkani ke unkani usebenzisa ke elinye igama asebenzisayo uSifiso Ntuli, so ke umuntu oyedwa ke loyo. Kwakucacile ke mina ukuthi ke bona ke bobathathu kwakukhona into eyayisemqoka noma ke udaba olwasemqoka ababeludingida. Ngahamba ke ngizohambisa ke amabhodlela noma ke ama case ke amabhodlela kuwona ke amakhasimende noma ikhasimende. Ngase ngibuyela ke khona ke ehostel nanje ngoba yazi khona ivakashi engangilinde. Your comment? Uthini kuloko? Ngoba ngisho nje ukuthi akukho engakuphendula la makuthi wa 2014 lokho. Ayikho into engiyazi ku2014. As I say that there is nothing that I can respond to here if it is in 2014. I know nothing with regards to 2014. Next paragraph. When I arrived back in my hostel block,
I noticed that the silver polo was gone and the three were nowhere to be seen inside the block. Ngathi uma ngibuyela khona ke kwi block engihlala kulona ke ehostel ngase ngiqaphela ke ukuthi ke ipolo leyo esilver ke yase ingekho kanti nabo ke bobathathu ke babe ngabonakala indawo ngaphakathi kuyona iblock leyo. I met my visitors who are Makosonke Zungu from Limpopo and Zoe Zungu, who is a police officer. Ngahlangana nazo ke ivakashi zami ekwaku Makosonke Zungu wase Limpopo kanye naye ke uZwe Zungu okwaku yiphoyisa. We sat and chatted until it was darker. Sahlala ke saxoxa kwaze kwabamnyama. Your comment up to this point? Uthini ke kulokho? Hayi 2017 uZwe wahamba elikhanya wathi uyesaba ukuhlala ehostel. In 2017 when Zwe left it was still early and it was still light. He said that he was scared to remain in the hostel. While we were talking, I heard the VW Polo returning and saw Sifiso Ntuli, Muzi Sibia, and Mafika Ntanzi walking in. Muzi took one of the drink that had a sip on it and said, "Do we know that Senzo Maiwa is dead?" Sathi ke sisakhuluma ke lapho ngezwa ke iVW Polo ibuya ngabona ke uSifiso Ntuli, uMuzi Sibiya kanye noMafika Ntanzi bengena. Umuzi wathatha ke esinye seyiphuzo ke esasilapho noma esasiphuziwe ke kusona wabe esethi ke ingabe siyazi yini ukuthi uSenzo Maiwa useshonile. Your comment? Uthini kulokho? Bayasazi. No, I don't know. We were shocked to hear this, but thought maybe he does not mean it. The time of their return could have been between 2000 hours and 2100 hours. After a few minutes, more or less 20 minutes, two more guys, namely Carlos Butelezi and Mtokosizeni Mapisa. The two were walking. I did not see any car. I further recall that it was a weekend. Kwasithusa ke noma sathuka kwasithusa ke ukuzwa kona ke lokhu kodwa ke sayicabangela ke ukuthi ke kwangasilona iqiniso lokwayeqeda ukusho. Isikhathi ke ababuya ngaso kwakungenzeka ukuthi kwangaba phakathi kuka 8 ntambama noma ke ebusuku noma ke u9 emuva ke kwemizuzu nje embalwa ke imizuzu nje engaba u20 kwangena abanye futhi ke noma kwangena ke abanye abalisa ababili ke uCarlos Buthelezi kanye noMthokoziseni Mapisa babehamba ayikho imoto engayibona ngiyakhumbula. Okay. Yes. Sorry, your comment? Uthini ke kulokho kwana lokho? Hayi akangaziyo. No, I know nothing. What are the full names of Constable Zungu? Amagama aphelele akhe uConstable Zungu ubani? Usizwe engilaziyo mina. The one that I know is Sizwe. And here it's written, is that correct, that Zwe is short for Sizwe? Angithi ngabe kuyiqiniso yini ukuthi uZwe unqanyulele uSizwe? Hayi angazi. I don't know. But is it how you refer to him as Zwe? Indlela ombiza ngayo leyo ukuthi uZwe. Ubizwa kanje wayebizwa kanjalo ekhaya ukuthi uZwe. That's how he was called back home, that is Zwe. Now, how would
this name Zwe found its way in the statement. Manje ke kwenzeke kanjani ukuthi leli gama leli lizoba khona la kwi-statement lesi? Angazi. I don't know. Paragraph 8. Carlos as well as Mapisa left while Nkani left with Ntanzi in the Silver Polo. Ngiyakhumbula futhi ke ukuthi kwakuyimpela sonto uCarlos kanye naye ke uMaphisa base behamba uNkani yena ke wahamba naye uNtanzi kwipolo eSilver. Ayangazi. No, I don't know. Few weeks later, I was approached by Tuli Mbata, who informed me that my brother stroke cousin Muzi Sibia injured her sister because her sister threatened to expose him, in brackets, Muzi Sibia, for his involvement in the death of Senzo Meiwa. Emuva kwamaviki nje ambalwa ke kweza kumina ke uThuli Mbatha owangitshela ke ukuthi umfowethu make umzala wami uMuzi Sibiya walimaza usisi wakhe noma ke udadewabo ngoba usisi wakhe ke wasabisa ngokuthi uzohamba ke ayobika bike yena ke umuzi ngengxenye ke noma ke iqhaza ke abanalo ekushoneni kwakhe uSenzo Meyiwa. Ayangazi kufike kimi lokho. No, that never got to me, or I never got to hear about that. Is Tuli Mbata known to you? Uyamazi uThuli Mbatha? Angimazi Thuli. No, I don't know him, Thuli. Now, how would Brigadier Gininda have known that Muzi Sibia, it's your brother or cousin? Manje ke wayezokwazi kanjani ke uBrigadier Gininda lokho ukuthi uMuzi Sibiya umfowenu noma umzala wakho? Angazi. Okay, kanjani lokho. I don't know. How? I informed Tuli that the best option is to inform his father, normally Sibia. Indeed, he was informed. Proceed. Subsequent to this, a meeting was called by him. Ngase ngitshela uThuli ke ukuthi okungcono ukutshela ubaba wakhe uNomali Sibiya ngempela ke wamtshela emuva ke kwalokho kwabizwa ke umhlangano ubizwa uyena. Yes. Do you know Mr. Normally Sibia? Uyamazi ubaba uNomali Sibiya? Oba umdala ngamazi. Yeah, he's an elderly gentleman. I know him. Who is he? Ubani? Baba umdala. Oh, okay. In other words, he is my father's elder brother. Is it? What is the relationship between him and accused number one? Uhlanganiswa yini yena ubaba kanye naye umsolo wokuqala? Ingane yakhe. It's his child. Yes. But how will Brigadier Gininda have known about this information? Manje ke lokho wayezokwazi kanjani uBrigadier Gininda? Ngicabanga ukuthi umuzi owambhala statement abangikhulumile nje wangitshela ukuthi umuzi unohla kalibhalile statement. Cabanga ukuthi wakuthola lapho. As he had said to me that now Brigadier Gininda that there was a statement that was made or given by Muzi. I think he got it from there. Tuli attended the meeting as well as myself. Muzi further offered Tuli money in order to silence her from talking about the fact that Muzi said he was involved in the death of Senzo. He further said she must not pursue a criminal case against his son in exchange for money.
an amount of 4,000 rand was given to her. Umuzi wase Themsake uThuli imali ukuthi ke uThuli angakhulumi ke mayela nokuthi ke yena ke umuzi wayeneqhaza ke alibamba ke ekushoneni kwakhe uSenzo waqhubeka ke wathi ke na ke angaqhubekeki ke nokuthi ayovula icala noma ke ayobophisa nanjengoba wayezothola ke imali engango 4,000 wanikwa imali engango 4,000. What is your comment? Uthini? Angazi. No, I don't know. But how would Brigadier Ginina have known about these details to be included in the statement? Wayezo yazi kanjani ke le mininingwane uBrigadier Ginina ukuthi ke ayifakwe la kule statement? Angazi. I don't know. The following people attended the meeting: Normally Sibiya, Mkonda, Zonda, Shindidi Sibiya, Melusi Sibiya, Mzondo Mtokozi, Mzikaifani Sibiya. What is your comment about these names? Do you know the names? Labantu abalandelayo ke babe khona emhlanganweni Normally Sibiya, Mkhando, uZonda Zondo, Shindidi Sibiya, Melusi Sibiya, Mzondo Mtokozi, Mzikaifani Sibiya. Uyabazi labantu la? Hayi angibazi sinabo zonda thina. No, I don't know them. We don't have Zondas. I was made to donate 100 rand to assist in the donations that must be given to Thuli in order to protect Muzi from being arrested. Wathiwa ke angikhiphe ke 100 rand ukulekelela ke ekuthini kuhlanganiswe ke imali eyayizonikezwa uThuli ngenhloso ke yokuvikela Muzi ekuthini aboshwe. Hayi angazi. No, I don't know. But once again, how will this information find its way in this affidavit? Futhi ke lokhu ke kwenzeka kanjani ke ukuthi kube khona la sona le statement lesi? Mangicabanga ukuthi mina ngakhipha 100 rand ngithola u8 rand ebhayisikeni kesililodwa. Uthola U8 rand. Okay. Ngikhipha 100 rand kuthiwa ngidonate ngawo. Would I pay or donate 100 rands when I get or I only get 8 rands from just delivering or transporting one case? But what is your comment on this? How will the information have been included in the affidavit? As it is the court, my lord. Is the state, with this very last question, then suggesting that this information is correct? As I understand, Mr. Baloyi is asking a question. How did it come about that that information must be in the statement written by Ginninda? That's all. Then the imputation thereof, my lord, being that that information is therefore correct. No. No, I'm- No. Yes. Please. Okay. We are entitled to ask that question, Mr. Baloyi. God. Thank you. As the court pleases. So how this information have found its way in the affidavit? Manje ke lokhu kwenzeke kanjani ukuthi kungene kube yingxenye la kule statement lesi? Angazi. I don't know. Sorry, as far as the names that are mentioned here concerned, you said you don't have Zonda. The other names, are they known to you? Nanje ngoba uma singabuya nje emuva ke kancane ushilo ukuthi ke amagama la awazi aninabo ozonda nina amanye amagama la wona ke uyawazi? Hayi akekho umuntu engibaziyo kulabantu mina. No, I know none of these people here. But you do know Normally Sibiya. Kodwa ke yena uNomali Sibiya uyamazi. Ngithe ubaba kaMuzi omdala. Baba omdala baba kaNamuzi. I did say that he is an elderly or my father's elder brother and is Muzi's father. Indeed, the money was given to Thuli Mbata. I'm not sure if Thuli's sister by the name of Keliwe died or not, but I have never seen her alive or heard of her from that day.
Ngempela ke imali yanikezwa ke kuyena uThuli Mbatha anginaso ke isiqiniseko sokuthi ke usisi wakhe uThuli noma udadewabo ke uThuli egama lakhe kuceliwe washona yini noma cha kodwa ke angaze ngimbone ke futhi ephila ke noma ngizwe kuyena ke ukusukela ngalelo langa lelo. Ayangazi. I don't know. Do you know Celiwe? Uyamazi uCeliwe? Ayangimasicela. No, I don't know Celiwe. Next paragraph. Somewhere in 2015 December, I went to my homeland in Mahlabateni, where I bumped into Mafika Ntanzi. Ngo December ke wakhe u2015 ngahamba ke ngaye emakhaya eMahlabathini la engahlangana khona noMafika Ntanzi. What is your comment? Uthini kuloko? Hayi mafika tansi siyadibana nje naye ekhaya. Ukuthi nje 2014 angisakhumbula makadibana naye. We do meet with Mafika Ntanzi back home, but I just don't remember or recall as to whether we met in 2014. No, but it says 2015, 2015. December. Yes, 2015, yes. And your home village is in Mahlabatini. Ekhaya ngakini kusemahlabathini. Yebo ngisemahlabathini ngakithi. Yes, it's in Mahlabathini. Now, how would Brigadier Ginina have known about the fact that you hail from Mahlabatini? Wazokwazi kanjani ke uBrigadier Gininda ukuthi ubuya eMahlabathini? Nangu umuzi wasemahlabathini. Yes, Muzi, he's from Mahlabathini. Yes, but we're asking about yourself. Sibuza ngawe ke. Nangu umuzi wathatha statement wasabhalwa phansi wasemahlabathini. Kusho ukuthi kwase statement sami umuzi wabuya ngapha. Yes, Muzi is from Mahlabathini, which then means that it took from Muzi's statement and transferred it over to the site. We greeted each other and spoke. I asked him what happened to him because I last saw him in October 2014 in Vosloorus. Sabingelelana ke, sakhuluma, ngambuza ke ukuthi kwenzekani ngayo ngoba ngagcina ukumbona ngoOctober ka2014 eVosloorus. You mentioned that you do meet Mafika Ntanzi back home. How would Brigadier Ginina have known about that fact? Uqeda ukusho ke manje ukuthi ke niyahlangana ke naye umafika ekhaya noma ke emakhaya manje ke uBrigadier Gininda wayezokwazi kanjani lokho? Angazi. I don't know. I last saw him in October 2014 in Vosloorus. Mafika told me that he thought my brother Muzi Sibia told me why they were there. I said to him, no, he did not tell me. Mafika told me that they were in Vosloorus to do a job of killing Senzo Meiwa. Umafika wangitshela ke ukuthi wayecabanga yena ke ukuthi umfowethu uMuzi Sibiya wangitshela ukuthi kwakungani ke belapho. Ngamtshela ke mina ukuthi cha akaze angitshele. Mafika wangitshela ke ukuthi babe lapho ke eVosloorus ukuyokwenza umsebenzi wokubulala uSenzo Meiwa. Ayangazi. No, I don't know. That's why he left his work to Vosloorus. He further told me that all 5 of them who were present, that they were involved in the death of Senzo Meiwa, namely Muzi Sibiya, Sifiso Ntuli, Carlos Butelezi, Mapisa, and Mafika Ntanzi. Ingakho ke aqhubeka ukuthi ke ingakho ke wahamba ke noma washiya ke umsebenzi wakhe ke ukuya eVosloorus waqhubeka ke wangitshela ukuthi bona ke bobahlanu ababe lapho ukuthi ke babe yingxenye ke ekushoneni noma ekubulaweni kwakhe ke uSenzo Meiwa
Muzi Sibiya, Sifiso Ntuli, uCarlos Buthelezi, Maphisa kanye noMafika Ntanzi. Ayangazi. No, I don't know. While we were talking, Muzi Sibiya approached us, and he was also in Emehlabatini. I was shocked to hear this. I asked Muzi this. He admitted this and said he could not have told me this because he does not want me to know his crimes. I was further shocked to know that these people killed Senzo Meiwa. Sathi sisakhulupaka noma sisaxoxa-ke uMuzi Sibiya weza-ke nanjengoba naye-ke wayesemahlabathini wangishaqisa-ke ukuzwa lokhu ngambuza uMuzi ngimbuza kona-ke lokho wavuma-ke wathi wayengeke angitshele ngalokhu ngoba-ke wayengafuni ngazi ngamacala akhe ngashaqeka-ke futhi ukwazi ukuthi labantu laba babulala uSenzo Meyiwa. Ayangazi. No, I don't know that. I further know that Muzi Sibiya was possessing illegal firearms from time to time. He further knows that he does not have a license to possess a firearm. Ngiyaqhubeka-ke futhi ngazi-ke ukuthi-ke uMuzi umuntu wayevamise-ke ukuthi abe nezibhamu ey'ngekho emthethweni, naye-ke azi futhi ukuthi akanayo ilayisenisi emvumelayo ukuthi-ke abe nazo izibhamu. Ayangimazi. No, I don't know. Somewhere in 2016, Muzi Sibiya shot another girl called Ntombenhle Ndaba because he accused her of stealing his cell phone. Muzi shot this woman 11 times. Normally, Sibiya, who is Muzi's father, spoke to the relatives of Ntombenhle and an amount of 5,000 rand to stop the case against Muzi Sibiya. Ngo-2016 uMuzi Sibiya-ke kunentombazana ayidubula igama layo uNtombenhle Ndaba ngoba-ke wayeyisola ukuthi yantshontsha umakhalekhukhwini wakhe. uMuzi wadubula-ke lo muntu wesifazane amahlandla awu-11. uNomali Sibiya ekuwubaba kaMuzi wakhuluma-ke nezihlobo zakhe uNtombenhle kwakhishwa-ke imali ewu-5,000 ukumvimba yena-ke uNtombenhle ukuthi-ke ayovulela uMuzi icala. Ayangazi. No, I don't know. And while this information has found its way in the statement, Kwenzeka kanjani-ke ukuthi lokhu kube la kubhalwe la? Ayangazi. I don't know. so God, please, my Lord, it's almost time for the long adjournment. Short rock then. Sure.